Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Igama kuPastor WeNingi. uNkulunkulu ke kulonde kubusise. Ngicela wenze kumusa. Usubscribe bese ke ulike i-video namanye siwenzile esikhaleni sendlule uhambe uyowabheka nakhona ungathola incazelo. Bese ke ngiyacela futhi ukuthi uqinisekise ukuthi ke i-channel uyayitshela nabanye abantu ukuthi ikhona i-channel la suke sibheka khona udaba lwamaphupho. Inamba yami ikhona ke kubantu bangakwazi bengifonele futhi bekhulume bebuza suke befuna ukubuza, but ngiyacela benga WhatsApp bengifonele kuphela bebuza ukuthi lokho esike befuna ukuchazeleka kona. Akunankinga nowabe nini, as long as kungasise ebusuku kakhulu, as long as asise ekseni kakhulu, ungavuswa ucingo futhi ngathi mhlawumbe ngesikhathi sokulala umuntu bese efona leso sikhathi leso. Ngiyabonga kakhulu, asibheke la iphupho likangwazi umuntu ungwazi ukuthi ngisacela ke amen, ngisacela ukubuza ukuthi uma uphupha umuntu ogulayo osesibhedlela kuyimanje umphupha kuumngcwabo wakhe. Ngiyabonga. So into oqala efuna siyivezela ukuthi uma uphupha umuntu omaziyo ogulayo umbone eshona, uphawu olungabika ukuthi usondelene kakhulu nalowo muntu loyo, nanokuthi usulahlekelwe yithemba lokuthi angasalulame, noma ke unencindezi nokwesaba okukhona njengamanje kulowo muntu mhlawumbe angasashone ungalindelwe, yabo. Kepha futhi ngokuvamile uma uphupha umuntu omaziyo ogulayo vele eshona, kusuke kuuphawu oluhle ngoba suke lubike kulomuntu loyo uzolulama futhi uzoqhubeka lokudlandlavana noma isikhathi sokuphila kwakhe sizolulwa. Siphetha ngako ukuthi uma uphupha umuntu omaziyo ogulayo eshona, uphawu olungavamile vele ukubika kulomuntu uzoshona ngempela. Kepha ngenxa yokuthi iziphiwo zabantu ayifani, kuyenzeka ngenxa futhi yemilayezo kwesinye isikhathi iyayifike straight forward. Kuyenzeka omunye umuntu aphuphe into yenzeke exactly njengoba eyiphuphile njengoba eyibonile, yabona. So kodwa lona iphupho lokubona umuntu oshoni ogulayo noma lokubona umuntu nje ophilayo eshona, so lungasho lo muntu uzoshona. Rather so kunama changes athile suke angahle mhlawumbe enzeke empilweni yalowo muntu loyo uma ukuthi kade engaguli ke bese umbone eshona, ukuthi so kunama changes athile azokwenzeka noma kusuke kunezinto ezithize asuke eyiyeka engena esigabeni esisha mhlawumbe sempilo ethile, uyabona, eshiya mhlawumbe isigaba sokuphila esidala obengaba mhlawumbe isigaba besokuphila besingamukelekile, uyabona. So kuba into kanjalo. Asiyibambe lapho. Ngiyabonga kakhulu ngani yakwethu. Ungakhohlwa ukuthi i-channel usubscribe, ukwazi ukulike nama video nokubukela kama advert ngenxa ukuthi iwona mnikelo engathi ke ungawenza nje njengamanje. May God bless you.